Lapha kusesikoleni samabanga aphakeme imiyezaneni maphakathi nesifundazwe. Lesikole sinabafundi abevile emakhulwini ayisishiyagalombili. Ngonyaka odlule kwaphumelela abafundi ba-Matric abangamaphesenti angamashumi 23, okwaba isibalo esehla kakhulu uma kuqhathaniswa nonyaka u-2020. Ukufika sekudlule isikhathi sokungena esikoleni, ukungaphathwa kahle kwesikole enye yezimbangela zalemiphumela engemihle kulesikole. La kulesi sikole kufana nodombo, yabo dombo okungasile kufakwa la kulesi sikole. Othisha oyilento ayiyona ulethwa kulesi sikole. Umntwana osuka la ehlupha khona noma kanjani owenza yonke into ayithandayo, oshaya umzali wenza yonke into ulethwa kulesi sikole. Manje discipline noma ungathi uyayi-apply ayisebenzi. Zingamashumi ayisithupha 8 izikole ezathola imiphumela kaMatric engaphansi kwamaphesenti angu-40 esifundazweni. Iziphathimandla zezemfundo zithi kuzosetshenzwa ngendlela ehlukile ke manje ukubhekana nezikole ezingenzi kahle. Umuntu nomuntu ufuna asho ukuthi mina ngenzeni ukuze kube nomthelelo omubi kanjalo esikoleni, ngoba ultimately nathi esikwenzayo from the MEC HOD wonke umuntu okhona imiphumela yolonto ufuna izwakale eklasini. So akekho umntwana ose-head officer, akekho umntwana ose-district officer, abantwana abaseyikoleni. Iziphathimandla zithi zizokuhambela zonke izikole ezithintekayo kulokhu. Abafundi ba-Matric ke abangamaphesenti angu-76.8 esifundazweni abaphumelela ngonyaka odlule, nokuyisibalo esehla kancane uma kuqhathaniswa nemiphumela ka-2020. NginguSimphiwe Makhanya, izindaba ze-SABC, ngiseMoyo River. Inyuvesi yasongoye enyakatho KwaZulu-Natal isiyalele abafundi ukuthi baphume emagcekeni ayo kulandela ukuqubuka kwembhikisho enodlame kulesi sikhungo. Abafundi ababhikishayo bafuna kuqiniswa zokuphepha kulandela ukwanda kwezigameko zobugebengu eindaweni ezihlala abafundi ngaphandle kwesikhungo. Imbiko ngumfundi wasenyuvesi yaseZululand okuthiwa wadutshulwa wabulawa igebengu emqashweni ngaphandle kwesikhungo isabalele enkundleni zokuxhumana ngempela sonto. Lemqasho enomastand abayimele yakhelene nenyuvesi. Kuthiwa igebengu zingene kweminye yazo ukuyobamba inkunzi yabafundi ababengaphakathi. Abafundi bathi ngenkathi kuliswana nazo igebengu ebeyihlomile zibe seyivulela ngenhlamvu kwashona umfundi oyedwa. Kwesinye isigameko ngalo isonto ledlule kuthiwa kudlwengula umfundi kumliso ongaziwa kuyo lemqasho ngaphandle kwesikhungo. Uma ungena la e-university ngenxa yesazelo sokuthi la edlangezwe ubugebengu udlangile kakhulu, ngizizwa ngingaphephile. Kwenye i-research akade ngenza ngeke ngathola ukuthi la e-University of Zululand iyona isiwu-number 1 ngobugebengu obudlangile before kade kuyi-PMB i-DUT. Amaphoyisa azama ukubahlakaza abafundi abebebhikisha ngeenhlamvu zenjoloba, kodwa abafundi bayiphiniselele ngamatshe emaphoyiseni. Kuthiwa umfundo oyedwa uphusunyiswa esibhedlela emva kokudutshulwa ngonogada benyuvesi. Into ethina esiyibona njengento ekumele yenzeke as ama-progressives ukuthi kuyo yonke into asibe nesisombululo esizophuma naso. Singagcini ngokugijima kuphela kube ngathi into esiyifunela ukugijima. Sifuna isombululo zibe khona. Inyuvesi ithi loyo kuthiwa ubulewe igebengu akekho ohluni labafundi besikhungo. Iphinde ithi uphenyo langaphakathi luveze ukuthi umfundi obevule icala lokudlungula emaphoyiseni uphinde walesula. Abafundi bahlala kulezi indawo ezingekho accredited. Sibeke sesiphuma and extend a call koma stand abaneyindawo ukuthi abazame phela indawo zabo ukuthi zingene ngaphansi kwalolu hlelo bayilungise ikhona zizokwazi ukuthi zibe accredited. Inyuvesi ithi isithathe isinqumo sokuthi bonke abafundi basedlangezwa mabagoduke bayoze baziswe inyuvesi ukuthi babuye nini. Ithi ukufunda nokufundisa kuzoqhubeka ngenhlelo zobuchwepheshe besimanje. Bongane Gema, indaba ze SABC empangeni.